Ngosisi kaSaliwe. Thina noSaliwe sizalwa umama oyedwa nobaba oyi-one. USaliwe ongaphansi kweNdoni Music Production and Event, imini manager yakhe, imini umphathi wakhe. Nami ngiphethe futhi uSaliwe. Kuzoba uGqizile ongaphansi kwekhampani yami, siyimele, singabandawonye. Ngisacela nje ukuzwa ukuthi uNdoni niyamazi yini? Udala uma ngefike emzimbeni wathi ngidaliwe. Uma ngikhuluphele athi bathi Bafowethu, umsebenzi omusha ubuphuma namhlanje, i-album ethi Zimbili Izitha Zendoda. Ngicela nihambe niyodownloada, niye online. Ithi nje Zimbili Izitha Zendoda. Umuntu wesimame nesibhama noqaphela insiza. Ngiyangithanda kakhulu.